Isiteshi sikagesi kule ndawo saceleleka phansi ngesikhathi umasipala uzama ukulungisa ugesi kwenye ingxenye. Manje sekuphele amasonto amathathu ungekho ugesi lapha. Izakhamuzi zithi ukungabikho kogesi kwenza ibe nzima impilo. Sithwele kanzima izingane nje zigeza ngamanzi abandayo, ukudla kwethu sekubolile. Asikaze sizwe lutho, akekho oke wafika wazositshela ukuthi kwenzakalani ngogesi. Izolo izakhamuzi zibambe umbhikisho ngayo lenselele kagesi. Usomlomo womkhandlu umasipala iDitsobotla uthi enye yezinto ezibambezela ukulungiswa kogesi ukuthi umasipala ubungenayo ingqalasizinda yokulungisa futhi ubungenayo nemali yokuqasha abantu abebengalungisa ugesi. The municipality is going through financial challenges. Number one. Number two, we had no choice than to get a service provider or to outsource the work on many reasons. One, that the municipality cannot even, municipality is in a position where it does not even have resources to trace where problem is. Kusenjalo, uhlelo omusha webhodi le-Eskom uthi njengenkampani ehlinzeka ugesi kuleli konke sekulele kuhulumeni. Njengoba sebewahambisile amagama abantu abathathu abafanele ukungena kwesokuba isikhulu esiphezulu se-Eskom. From where the board is sitting, any of those three, they are competent, will be able to take this company forward. I-Eskom ibilokhu inesikhulu esiphezulu esibambile selokhu kwasula u-Andre Director ngozibandlela nyakenye.